Sanibonani Ningizimu Afrika yonke. Ake ngibingelele kahle. Ngibingelela uDr Msuthu inyanga bezizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodlela isicha ngisekhaya ke esigodlweni sami esikhulu la siphilisa khona abantu. Ngithi ke namhlanje bafowethu kade ngithulile ngibuka angisho nami ukuthi ngimkhulu kunobani kodwa sihlushwa zinyanga zasemzansi. Emzansi inyanga uyithola ngapha komaskandi, uyithola ngapha ebholeni. Awusazi ukuthi inyanga ngokugaya umuthi ngokuphilisa abantu noma ngokukhuluma yini, ngoba abanye babo siyababuka nje, siyabuka la kwimedia ngendlela abafuna udumo ngakhona bayacindezelana. Omunye ubiza omunye uthi ufuna ukumsiza kanti ufuna ukumcindezela ukuze kuvele igama lakhe. Enesihlukanise lana ukuthi kukhona inyanga, kukhona umthandazi, kukhona uchitha. Asizodlala abantu abagijima baya ngaphansi kwezihlahla lapha bethi bangabathandazi ngoba bezinyanga. Inyanga uyithola ekhaya ehleli khona, bese uthola inyanga ebhizi ihamba ikhuluma kwimedia ilwe izimpi ngomlomo. Asingalwe ngomlomo emadoda, ake kubonakala. Ngeke ngathi mina phambilini ngathi uhulumeni uma engakasinikeze nje umuntu nomuntu amnikeze athi nangu umuntu uyahlanya, nangu umuntu ushawe stroke, nangu umuntu unelumbo, ngithi amakhulu amahlazo angavela. Ngiqinisile ngempela kunamahlazo angavela ngoba kunabantu esibabukayo abadumile abakhulumayo, bakhuluma izinto eziningi. Abanye siyababuka beze bethenga abaculi bathi obani labo omkhulubeni labo kulokho kubhizi kuthiwa kuvulwa amacala kubona, kuvulwa amacala kubona. Ubani lo senegunya lona wanikezwe imendleko ukuthi inyanga seziyokhulunyelwa enye inyanga ongasiyona nenyanga esingathi isezingeni ngaleyo ndlela, isezingeni ngodumo ngoba uyazwana nokukhuluma nokuthenga abantu ithi abagqilaza. Angathi ke mangabe umuntu efuna udumo bese kucindezela umsebenzi owabo babamkhulu. Lo msebenzi bengahamba umkhulu beshawudana ngawo. Lokho kusatshiswa abantu la kuthiwa bayogqilazwa. Omunye naye ufuna ukuphakama ngomunye, sibe simazi kahle ukuthi uchitha uyona inyanga. Sizani-ke Ningizimu Afrika uma niseneqiniso noma nisakwazi ukubona inyanga ukuthi inyanga yini. Njengoba ngikhuluma namhlanje ngiyakhuluma futhi ngiyagcina, angisophinde ngikhulume ngale nkulumo. Ofuna kungiphendule ishayisa yena odongweni, kodwa engikusho ngithi la kunezinyanga esezifikelwa ukukhuluma indaba ongazona ezazi ezifuna zona. Uze umuntu nangu kumaskandi uyena, uze umuntu nangu kwezamabhola uyena, uze umuntu nakho ubone inyanga yenza okuthile noma inyanga igaxele ngendlela egaxele ngayo. Uhlanganaphi lokuthi ubani unenkinga yakhe? Inkinga yomunye umuntu akuyona inkinga yakho. Asike siye kuzenza abahlaziyi ababhedayo, asibhekane nomsebenzi esanikwa wona. Thina-ke lo msebenzi asiwucoshanga ngehlathini, asivelanga nje sanikeza isikhwama kwathiwa hamba uyokwelapha. Ingakho singenandaba nje nokuthi siyatrenda, siyaduma kunjani. No, uduma alikhokhi. Futhi inyanga engunye engifuna ukuyikhuza ngakho, abayeka abantu ukuthi uma besiza umuntu sokufanele lo muntu-ke ashuthwe kuze kubonwe yizwe lonke ukuthi usizo uyena, ngoba niphinde nikhande nabantu, nikhanda abantu la beyofakaza amanga. Niphinde futhi mina njengabo laba babaculi nje siyazi ukuthi khona abaculi kwathiwa bagqilaziwe, kukhona imbongo kwathiwa zigqilaziwe. Umuntu sibe sazi kahle ukuthi ukhokhele. Ngizokubekela i-example njenganango nje umfana uNavigator kwathiwa ugqilaziwe. Egqilaziwe kwaphela one week usekhipha ingoma ngaloyo nyanga leyo. Uyikhipha kanjani ingoma yomuntu wena okwenza into ebuhlungu ukuthi wena awuzange uzulala? Usukukhohlisa abantu, musana ukukhohlisa abantu, ufuna ukutrenda ngabanye abantu, nifuna ukubukwa ngabanye abantu. Ngiyabuka njengamanje kulokho kunesiphithiphithi, kodwa ngithi valani umlomo. INingizimu Afrika iyoze nibone uma niqhubeka kanjeni. Futhi into engiyisho ngithi abantu abayeke ukuthatha isithunzi senyanga besibeke phansi. Inyanga ihlale kwayo manje, ilapha abantu, iye ukuqambukela endabeni engahlangani nazo. uDr Msuthu le nyanga bezizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodlela. Uma unenkinga iyinkulumo eziningi noma ufuna ukuthi uzwe ukuthi hayi ngikhuluma kanje, ngifonele
enambeni 0766419167. Yila uzongithola khona uma uthanda ungithumelela i-email uthi nyanga UDr Msuthu.co.za uzongithola lapho ngizokuphendula mangabe kufanele ngikuphendule, uma kufanele ngikuphosa ehlathini ngizokuphosa ehlathini. Ayibonge Nkosi.